siyaphinda siyababingelela abazalwane umhlaba wonke lapho abasilalele khona egameni lika Jesu. Ake sikhuleke kafishane. Baba, sesiyabonga manje nanti izwi lakho besazulizwa abazalwane kuyindawo ngendawo abahleli kuzo, babusise manje. Amen. Bazalwane, ekseni namuhla ngiyathanda sike sibuke nanti izwi lenkosi lapha encwadini bazalwane, noma zona mhlambe zininganyana incwadi engizoyikhotha, kodwa ake sibuke izwi lenkosi la bazalwane encwadini yabaseRoma, Roma chapter 12 bazalwane verse 12. I'm sorry, Roma chapter 12 verse 2 kahle. Uma silifunda leli izwi lapha ku good news lithi musa ukulingisa lelizwe, futhi musa kuba sesigabeni sabantu balelizwe ngokwempilo, ngokwestandard, mawungabi umuntu ophila impilo yabantu balelizwe. So uma sibuya sithatha leli verse siza nalo la kwabaseRoma chapter 12 verse bazalwane 2 futhi lithi lelizwi bazalwane bami, uma silifunda namuhla nakhona lisagcizelela lithi masingabi njengabantu balelizwe, singahambisi okwabo, singakhulumisi okwabo, singaphili impilo yabantu balelizwe, singaguquki sihambise okwabantu balelizwe, singaguquki sifane nabantu balelizwe. Izwi likaNkulunkulu lisho njalo ke lapha ke bazalwane leli umshe ngiliphethe libizwa lona kuthiwa ke i-secret kingdom. Kafishane bazalwane, uNkulunkulu uphinde futhi wangihambela. Mayengihambela uNkulunkulu ngikhombisa sisuka la ekhaya noma abantwana sivakashela umama othile osesontweni elithile. Lo mama ke sijwayelene kakhulu naye lo mama masifika kulo mama abeseke siyambingelela, cha vume kahle kube mnandi impela, kodwa besethi batabami into engifuna ukuthi nginihlambulukele kuyo, ngiyazi ukuthi nina nifuna ukukhonza uNkulunkulu ngendlela efuna uNkulunkulu. Thina abantu bamasonto asimkhonza uNkulunkulu ngendlela afuna ngayo thina, kodwa siye senze nje batabami, siye senze okwenkonzo konke kuphelele, bese siphinde futhi senze futhi okwabantu nakho kuphelele. Ngithi mama, kusho ukuthi uJesu wafelize uma wena uzofika wenze okwenkonzo kuphelele, uphinde mama wenze amasiko nemikhuba yabantu kuphelele. Into enjalo uNkulunkulu akayidingi. uNkulunkulu lithi izwi lakhe masibe ngabapheleleyo. Encwadini ngithi incwadi incwadi kaMateyu 5 verse 48 uthi bani ngabapheleleyo njengoba uyihlo wenu ephelele. uNkulunkulu udinga simkhonze siphelele kuye, sithembele kuye, singabuyi mama sibe namanye amathemba ngaphandle kaNkulunkulu, singabuyi simxube nezinye izinkolo. Wena mama mangizwa kahle uxuba uNkulunkulu nezwi lakhe nenkolo yabantu, ngakho ke awulifanele ukulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ethi kanjani bantu bami? Ngoba phela sisuke sifuna ukwamukeleka kuNkulunkulu nakubantu. Ngithi uma ufuna ukuba umntwana kaNkulunkulu, musu kuba umuntu ofuna ukwamukeleka kubantu, kulwela ukwamukeleka kuNkulunkulu. Ezulwini mawuyixoka uzukumbona uNkulunkulu umzalo ofuna ukwamukeleka kubantu, ufuna ukumukeleka kuNkulunkulu. Yiba umuntu olwela ukumukeleka kuNkulunkulu kuphela. Athi umama batabami, ingathi wathi uJesu angizanga mina ukuchitha amasiko nemithetho. Ngithi mama kashonga ukuthi akazange uzochitha imithetho namasiko, wathi angizanga ukuchitha imithetho wabaprofeti, kodwa ngize ukugcwalisa. Isuka nje amadaka mama usuyalihlanekezela izwi. Ngoku kaNkulunkulu udinga sibe ngabaphelele, sibe 100%, sibe perfect kuye, ngoba ongekho perfect kuye ngembona uNkulunkulu, ongaphelele kulungeni, ongaphelele ebungcweleni, angembona uNkulunkulu. Ufuna uNkulunkulu siphelele. Uthi mntana mina thina safundisa ukuthi kufathi impilo yakho uyinikele ibe u50% kuNkulunkulu, safundisa lokho esontweni. Kwase kuthiwa futhi enye u50% unikele kaSathane.
ngithi mama nakhona lapho nise-wrong ngokwamasonto. Vele amasonto kahle kahle ayinto engasilona ibandla likaJesu ozobuya uJesu azolilanda masinyane, ayinto yabantu aneyifundile nalelo sonto linemithetho isekelo zalo ephambana nezwi. Ngakho-ke mama ku-wrong lokho, nina nenza umusa kaNkulunkulu ube yize. Uthi umpostoli Paul, mina ngiwenza umusa kaNkulunkulu ube yize. Ngakho-ke musani bazalwane ukuba okukaNkulunkulu nokwabantu. Uma usungokaNkulunkulu awukwenzi okwabantu, wenza okaNkulunkulu. Mase ungokaNkulunkulu ulwela ukujabulisa impilo kaNkulunkulu, hhayi eyabantu. Uma wena usafuna ukujabulisa uNkulunkulu phinde ujabulisa abantu, kusho ukuthi awusiyi umntwana kaNkulunkulu. Uyoyizwa ngendaba, indaba yokubuya kukaJesu ngeke umbone. Bazalwane, kusuka umsindo wokumama engazami uku-understanda, engizama ukumbekela khona. Uyazi ukuthi imfundiso-ze iyamukeleka kalula kubantu. Uma sekufika iqiniso liyayiswela indawo ey'mpilweni zabantu. uNkulunkulu ufuna sinikele iy'mpilo zethu kuye sibe 100% ekumethembeni, siphelele, singanikeli u-50% wempilo yethu kuNkulunkulu ebese omunye u-50% siwunikele ey'ntweni zasezweni. Uma wenze njalo awamukeleki kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli masibe ngabapheleleyo njengoba ubaba osezulwini engopheleleyo. Mawubungaya ku-Amplified ubuke leli vesi, incwadi yabaseRoma chapter 12 verse 1-2, izokutshela ukuthi sidinga ukuphelela ngisho ekuhlakanipheni, ngisho olwazini sidinga ukuphelela, nama-new ideas. Sidinga futhi ukuba ngabantu futhi aba-devoted, sidinga futhi ukuba abantu aba-intelligent, sidinga ukuba abantu futhi mlaleli siba abantu abahlakaniphileyo noma aba-matured kuNkulunkulu. Nama sihleli kulezi konke siba abantu aba-matured ey'ntweni kaNkulunkulu, sibe i-good example ngokwenza kwethu simfuze uKristu, ngoba uma singamfuza uKristu asibona bakhe. uNkulunkulu udinga impilo yethu sinikele ibe yi-100%, ingabi u-50%. Fathi sibe bakaNkulunkulu, sibe abantwana baNkulunkulu 100%, singaba bakaNkulunkulu 50%. Uma singaba kaNkulunkulu 50%, asimfanele izulu, asimfanele uJesu, asimfanele uNkulunkulu, siyamhlaza uNkulunkulu, uyabo, siyamlulaza uNkulunkulu, siyamjivaza uNkulunkulu, siyamphoqa ukuze uNkulunkulu ajabule ngathi. Asinikele impilo ibe 100% kuyiphelele, ibe perfect. Ake sikhuleke. Baba, sesiyabonga, babusise sebelizwile izwi lakho manje ngegama likaJesu, amen.